The following program contains mature content, including strong language and themes. Viewer discretion is advised. Yazi ngicabanga njengoba wazi ukuthi like Valentine years ngithi, yeah, so I was thinking, man, we can do something. Something like in? I was thinking maybe we can go out, yeah. Go out nje senze something special. So funa siphume manje? Yeah, I mean, dala sihleli endlini, like Siphume seliphi? There's this place I know that's TLC. Yeah, so I was suggesting that place and bayarecommenda kakhulu ukuthi it's good. Yani good, but then iyadura. Yeah, okay, so tell me, what do you suggest? Saze safika. Oh, ayinhle. Oh. Yaze ayinhle indawo. Hayi. Indawo enhle kangaka. Hey. Mntanami, awu sowulindeke ngiyofuna umntanami umfana azokubhadala. Okay. Themba! Themba ngane yami, nangu udriver phela ulinde imali yakhe. Themba! Ulinde imali yakhe, driver, Ayiphuzo. Yeah, obviously, iphuzo. So, yeah, that means it's a date. Khona umuntu omkodwa? Hawu, ubani manje lo kuseni kanje? Khona umuntu omlindele? Hayi lutho, wena. Angibocheck usizo ukuthi abantu lokho, kodwa nje lapho ngenyawo nje shisa. Eish, abantu bala elokishini bayahlupha, yazi. Nakhona kwasekuseni kanjena. Hayi, Amahloni. ubani? Abantu bakhona bothi manje ekuseni nakanje. Eish, Salele kubhizi uyarasa. Hambe. Usho ukuthi ubani lapho? Themba! Le ngane isalele ngalesikhathi. Hayibo, isalele Themba, vula. Usasekhona nje. Hawu. Ma. Ma, ekuseni kangaka. Hayi, ngikade ngikokota ngane yami kanti nina nisalele ngalesikhathi. Tata naye ibhegi yami. Kukhulumile ma. Kudala Ngakulana. kusile nisalele Uze ngalesikhathi. ngani ma kodwa? Hawu, ngisenga ngemoto naye le ngaphandle, udriver ufuna umbhadala. Eish, okay ma, ngicela uhlale Ah, ngaphandle ngicela ngilande uthathe imali. imali uyombhadala ngokushesha. Ngicela uhlale phansi ma. Iy'ngane zakhona. Eish, sithandwa sami, ngeke ukholwe, yazi uma Ufunani? ekuseni kanje. Eish, sizozwa ngayo ukuthi Manje ufunani. ngiyathatshela mina abantu abavakasha endlini. Eish, sithandwa sami, nami I'm surprised as you. Ngiyabuya, ithi ngikhokhele udriver. Sami umuntu aza ngabantu kuphela manje ekuseni. Hayi. Ma, ngithi ngikhokhele udriver nje. Hawu, shesha mntanami, kunini emile udriver lapha elinde imali yakhe. Hayi, uthi nami-ke ngihlale phansi kude la ngivela khona. Hawu, iy'nyawo zami zibuhlungu. Hayi, uthi ngiphumuze iy'nyawo zami. Hayi, othi-ke ngiphumule kancane. Mhlawumbe ngizongithole nenkomishi yetiye uma kuphela la. Oh. Oh, hayi. Oh, iy'nyawo zaze zabuhlungu bo, zivuvukile novuvuka. Hawu, Nkosi yami. Eh, bhuti wami. Hey, unjani baba? Unjani? Ah, siyaphila. Yebo. Hayi, siyabonga. Ngicabanga ukuthi i-right yonke lapho. Hayi. Hayi ngathi phelele siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Sawubona ma. Ubani-ke wena? Hey, uyintombi kaThemba ma. Ntombi kaThemba. Yebo ma. Ah. Hey, hayi lo mntwana unomhlobo. Uyintombi kaThemba wena? Yebo ma, ngiyintombi kaThemba. Ugama lakho ubani? Ulise ma. Sedi. Yebo ma. Hayi, into zaseGoli. Kodwa uzongibulisa ugqoke kakubi kanje nje mntanami, ugqoke indlela ogqoke ngayo. Mara ngigqoke kahle ma. Hayi cha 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 cha, uhambe uyongigqokela, ngikwazi ukukhuluma nawe ugqoke kanje. Umthetho wawufundiswa kubona lo. Hayi. Awu, ma, Hayi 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 omakoti baseGoli, ungubotshela lo ntombi yakho le. Ingabozi izongibulisa mina igqoke kanje. Awu ma. Hayi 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 Themba, yabona Themba uma ufuna sixabane ngane yami. Mawufuna singezwani mina nawe, ubongibonisa Ah. zona lezi zinto ongibonisa zona. Umuntu wami lo ma. Umuntu wakho wokunuka na, wokunuka. Mina ngazi unentombi le ekhaya wangitshela ukuthi wangithembisa ukuthi uzoyithatha uyenze umakoti. Anginamakoti ngigugile Leya nto nje ngisakhuluma ngayo, ma. ngiyaziphekela ngiyaziwashela le ekhaya. Ungitshengisa olisedi manje. Ma, leya ntombi Hayi, ngasho ukuthi hayi, angiyithande nangisoze ngayithanda. Awusoze wayithanda Kumele kodwa ukwamukele ngayikhombiswa uwena. Cha ma, cha izinto zashintsha ma. Hayi, ekhaya ngeke bayivume ke yona le. Hayi ma. Uzothi umakoti wona lo oza kimi egqoke amapijama namagawuni Mama. azongibulisa. Impilo esiyiphilayo. Hayi ngane yami ngeke. Kumele uwamukele. Hayi umuntu wami. awungathi Ngicela uyashintsha umhloniphe ukubheka, njengomuntu ushintsha ukubheka. Abafazi baningi. Hayi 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 lo yena hayi. Angeke alunge Natal. Cha ma, ngiyacela. Angeke azalunge lo Uyazi ukuthi enquthu. ngiyakuthanda, Uyazi enquthu mama. ukuthalwa amanzi la. Yena lo uzolunga ngelinye ilanga abantu bakubo bazothi Uzolunga, simlimazile. mama, uzolunga. Uzothwala ibhakede yena lo. Uzolithwala mama. Angeke, ngeke, ngane yami. Ah, yazi nini yami. Hayi ke, hayi hayi. Uyangimangaza ngoba Ngithako ungilalele ngane yami, Kwakuwuwe, ma. akuvale lo mlomo wakho, kowulalele mina. Mina ngithi unentombi emakhaya lo wangithembisa ukuthi uzoyithatha uyenze umfazi. Hayi lokho ongibonisa kona ngane yami. Ake ungilalele nje kayi-one. Ungcono ke lo mfazi ole emakhaya ke simthini yena. Ma kodwa sakhuluma ngalolu daba. Hayi ake uyemelele futhi lapho ungidina ukhiphe la mapijama yakho ungenzela itiye manje. Ngikhathele ngibuye emakhaya. Awukakangenzeli nenkomishi yetiye. Soloko ngifikela ngibona nje izinto ezingasile zodwa. Ma, angisathandi indlela okhuluma ngayo. Hayi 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 hayi. Umkami lo muntu Hayi kumele umkami ukwamukele. ngizohlala nogoli ke ngeke ngiphinde ngibone la emzini. Cha ma. Angeke ngiphinde Ngiyakuthanda ngilibeke impela, unyawo kodwa lami la. yenza manje angiyithandi. Uyabona ngisuke lokhu le emakhaya ngizobona wena la njengomntana ngikukhumbulile. Ngoba abafowenu bayakhuluma ukuthi bakukhumbulile ekhaya. Awusabonakali ubanjwe yilo lisedi Ma, wakho. abafowethu ngiyohlezi. Ulisedi wani wona lo. Ma nginempilo la eGoli ma. Nginempilo ngizama ukwakha impilo. Hey ngikukhulisa kanjani? Ngikukhulisa kanjani ukuthi utshele mina ukuthi unempilo wena? Umzali wakho ungitshela ukuthi unempilo wena. Ma. Uyazi ukuthi Akusindlela mntanami engikukhulise ngayo le. kodwa ma unale Kulungile-ke mntanami ngoba mina ngisoyangidelela. Ngizokhuluma nomfowenu omdala akeze la eGoli azokhuluma nawe. Umbonise le mihlolo Cha, yabo ma, sedi isidingo bakho sami yakho. asikho. Hayi kuzoza, uzoza kusho mina. Asikho ngempela. Ngicedile-ke manje akusenamuntu ozophinda angiphikise. Umfowenu uzoza la azokhuluma nawe la. Makuthi kuyehlula kuzoza ubaba wakho azokhuluma nawe. Hawu ma usufaka ubaba. futhi. Yebo, angithi awulaleli. Hawu cha ma. Angithi awulaleli Asikho usibonisa isidingo olisedi sami. olisedi. IsiZulu sona uyasazi lo muntu. Uyasazi ma. Usazela kuphi ngoba mina mekhuluma nami uzikhulumela into eyale angimuzwa noma ekhuluma. Cha ma kumele uthathe isikhathi umazi ma usa Mina ngithatha isikhathi. Kanti lo muntu ulethwe yimina la ekhaya. Ma ake usukume-ke uyokhipha le nto zonke lezo ezingasilo egqokile nomfazi wakho naye asho afunde ukushintsha agqoke kahle nawe boyogqoka izinto eziright umphekele itiye lapho. Yini indlela engibuya kuyo angikaze ngiphuze netiye ngikubonisa umhlola kuphela la endlini. Ma ngisacela ukuthi uhloniphe umngane. Hayi, ngikakho ngilobele nini lo muntu? Ngikakho thina awukasitsheli ukuthi ungumfazi. Ngiyokulobola. Hayi, intombi nje le. Ungasitsheli ukuthi umkakho. Asikakhiphi iy'nkomo thina. Futhi awukakasitsheli thina uhlale nathi phansi ekhaya usitshela ukuthi sowunomfazi. Yebo ma, kusizokwenzeka ngithi. Hayi. Ngisizofika kuwe sikhulume kahle. Angiyingeni le ndaba yabafazi baseGoli abangakwazi nokuyokha amanzi emfuleni. Ungitshela ukuthi wena uzomthatha umisele emakhaya. Kukhona abafazi emakhaya abaqeqeshiwe abantwana abazumthetho. Awusukume ngezelitini, sukuma ngezelitini. Sukuma, sukuma mntanami, sukuma ushintshe. Asingaphikisani uhambe uyongenzela itiye, ungibonise nekamelo lami ukuthi likuphi. Ke ngiyolula izinyawo, ke ngiphumule. Woza ngapha. Ngihamba ubusuku bonke ngikhathele mina manginje. Hayi, lingakuphi lona ikamelo lami? Hayi. Hayi, ake ningenzele itiye, mina sengiyolala manje, ngizozwa ngani uma sengiqedile ukwenza itiye. Ilanga lonke wenza itiye. Yebo ma, ngithi umakoti uyakwenza. Akenze mina sengilele. Sengize ngalala. Hayi cha ma. Hawu leliyeleli kodwa. Uyayenza ma. Alize, lize, Hayi. lize. Mama. Yazi ngifuna sikhulume kancane. Yabona umama ufikile uyahlupha nje. Ngiyahlupha yazi. Yazini wena into oyenzayo manje menzele tiye lakhe. Sivele siphume kanje nje singadoji. Sizokwenza kanjani usheshise nje. Ma, nali itiye lakho. Nali itiye lakho. Ngizolithola lapha phezu kwetafula. Eyi labantwana kanti bakuphi? Hawu, itiye sebelenzile balishiye lodwa kanje. Hey, uthi abamfakelanga upoison nje labantwana. Bangenza itiye bese beyabaleka bakuphi kanti bona? Hayi. Into zaseGoli uzozazelaphi bakithi? Themba! Hayi, kanti sebeye kuphi? Uthi ngeke ngiziphuzele itiye lami. Hey, ngizobona nendawo yala ukuthi indawo enhle kanjani. Hayi ngale tiye seyiyabanda. Hey, ake ngibheke nale TV ukuthi ngabe kudlalani namhlanje. Hayi. Kunemuntu ehleli phansi. Oh, hayi bo. Hayi ziyabuya mos. Hayi kodwa mina ngijwayele lezi zokusina. Aus, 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 aus. Mara le ngathi ayihambiselani nami. Magodola. Ngihamba yini ngale hayi. Hayi ngithi ngiyobona labantwana hayi. Khathele mina manje. Hayi ngithi ngiyobona ukuthi bakuphi. Isikhathi. Uma yena vele since afikile la. Eish, mina angazi nami, angazi ukuthi uzeleni, angazi ukuthi uhamba nini. Cabanga i-Valentine. Yazi umuntu onede uyanedrama kakhulu. Eish. Before mama khatha zizikhipha phansi. Bamba kanje baby. Ya, ngangithola nisahleba ngami. Kanti nifike la. Nangu nangu. Eish. Tholile. Oh, Nkosi yami. Ya, wena. Hawu, Kodwa ma. Themba yini lo ongenza yona mntanami? Ma, manje. Ngothando ngizonivakashela. Ma, Wena wayengathi- ngizobaleka nentombi yakho ngizozicashela la. Hawu, ma. Isimo ngikhulu ngoba nazi ukuthi angikwazi ukuswima mina. Ah, Yazi ah. mina iy'ngane zethu niyadelela. Ah, ah, Ngizongithola kahle uma nifika lapha endlini. Ngithola kabi nina ngizongicashela la. Cha, ma. Anisaso uma niphuma niza la, anisaso. Funa ukuthi niyangibalekela. Nala iswini ngisalambile selokhu ugcine ngetiye. Alright-ke. Hayi, alright one, alright one nina nifuna induku nina. Ozongena masibotha wazisimba. Hayi wena kuzofanele uhambe uyolusa iy'nkomo lekhaya. Intombazane engakuthandi umamazala wayo. Ngiyasoja buya soja. Hayi. Ngena sibo. Hayi ngeke angifuni ukungena la mina angikwazi nokuswima lokho. Hayi hayi. Sokufundisa ngena. Hayi ngekeleni ngizozihlalela la kuphela ngizozihlalela la. Ngeke sokufundisa kubamba. Hayi ley'ngane zifuna ukungifaka kwi-swimming pool ngamaplani. Oh nisile ngoba nibalekile nganilandela senifuna ungifaka kwi-swimming pool. Hayi. Hayi. Pholisani mangena. Hayi. Swimani nina yekani mina ngizozifakela izinyawo nje kuphela ngirelax. Eh. Ngawa nje la Themba uzoyibona indaba. Hawu, ma. Yena kahle. Uyabona uzongithola kahle. Ya. Ngifuna ubona ukuthi uzomakodwa kwami ngempela nto. Abantu oswima lesuka la eduze. Hayi hayi. Uyabona ke le ngane lezi. Ngena ma. Hayi. Ngena. Hayi. Hayi-ke. Thina Mani siyabona. ngane zami angizange ukuzonihlupha lana. Jabulani akithi i-Valentine yenu. Beningihleba nithi ene i-Valentine ngiyayiphazamisa. Ma. Phela nawe ufike singacabanganga. Baby, asichithe isikhathi. Mama Ma. Sowufikile ma. Ma, kodwa. Kodwa-ke bengafanelanga niye kusima ngoba sengikhona. Ngathi yini engishiya kuqala. Mina nisale, mina ngihambe ma. Sihamba sodwa. Ngikhathele futhi. Solo ngifikile angikaze ngiphumule. Sizohlala nawe ngithi nawe sizohlala nawe sifake amanyawo ngena. Hayi. Ngisayokwenza itiye yami mina le. Mina simani simani angithi ngofishi mina. Ayathi sikhathama. Hayi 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 ngane zami. Hayi hayi mina sengihamba sengihamba ngane zami. Ni-right mina ngendlini manje. Hayi. Nayi nevula ngathi iyeza seyiphumile. Hayi nale cold drink yenu hayi angiyithandi. Ngithanda le lendlini. Sengiyahamba ngizokuthola endlini. Yasalani ni-enjoye. Thathani isikhathi senu ngane zami. Kulungile ma. Nikhululeke ngami mina ngiyogqibela itiye leli elishisayo hhayi leli elibandayo. Yethini manje? Mhlawumbe ngizothola sengiziphekele nokuyipapanyana ngoba nina niyancisha imali. Alright ma. Ngishisa itiye kuphela. Yeka ma. Siyazi ma uzopheka. Hhayi ngiyofika sengi-right sengi-right. Oh, sabe safike. Hayibo. Hayibo ma. Hayibo. Then mama kumanje Ma, manje makunje. Buka ma kunjani endlini. Hayibo ma. Mama kumanje wenzani nini manje? Mama usuyaphuza ukusukela nini manje mama? Sijayiveni yo. Buka endlini kunjani. Kwamnandi la ekhaya. Hayi bo ma. Kwenzakalani manje? Ma, akubona Mase ama- kuso manje. Hayi bo Jayiveni ma. mntanzami, asijayiveni. Kunjani ma? Ngiyaqala ukubona ngimnandi kanjani. Cabanga mina ngane ngijabulile phela. Hayi bo ma. Kanti ujabula kuyicala. Akulona icala ma Manje, kodwa hayi sesingakudinga. Mabhiya manje. Angithi ngibuya kosima ngazama icala likuphi. Uqale nini ma uphuza lo? Ah, ngiphuzi ngiyajabula ngane. Mangithi i-Valentine. Hayi bo ma. Hayi i-Valentine kanti inkinga na. Ngoba naku likhehla lami mina lingekho hayi ngijwayela kabi mina ingane. Eh, Lo. ya ne. Awusibonisa okunye nje ma. Oh, wee! Hayi, ngoba i-Valentine. Azivele Hey, Ngcono sikujoyine vele ngoba nisime kahle kodwa. Thina siyazi. Mina kade ngijabulanga nje angithi ngixoxile nathi nina i-Valentine. Sijabulile. Manje Sijabulile ma yabona manje. manje jabulani nami Sijabuleni ngani sonke, sibe jabulani right. nami ningabi nenkinga ngithi mina ngibona mina ngijabulile inkinga. Masijabuleni kube Ikuphi inkinga sijabuleni Sihlekeni kube right. Yes. Asijabulile mama simchill. Asenzeni ushezi. Washaye cheese mama. Washaye cheese mama. Ozama asenze ushezi. Yes. Ayoyo. Asikhuzeni ushezi ingane zami. Wazi sukhuzelani lo shezi? Ukhuzelani. Ukuthi wena uvala umlomo wakho lo ungatsheli ubaba wakho ukuthi wawangibona We ngiphuza. usuyaqala ke ma. Shezi kuleyo ndawo. Cheese. Oh, bonile. Nomkhono Films nathi siyakhona.